Sanibonani. Ngitholile i-call from Nokwanda ekhuluma indaba ukuthi uyibonile ilokhuzane, uyibonile i-episode and uyabona ukuthi le nto ayikho incane ngale ndlela yena acabanga ukuthi incane ngakhona. Kuwukuthi usuke ngifonela ngedriver ngamtshela ngathi mina ngizofonela mase sifika la endlini, but manje ngiye ngazama ukumfonela ngangamtholi efonini uNokwanda lo wakaZulu. So ngifuna ukufonela uAnita lo kuyena owumgilwa kule episode yokugcina. Ngifuna ukufonela uAnita ke ngiqale ngizwe yena ukuthi ithini into yakhe. Ngoba mina ungitshelile lokhuzana, ungitshelile uNokwanda ukuthi eyiphi deal akaqhamuka nayo manje, but ngisafuna ukukhuluma nayo Anita ngizwe ukuthi uyayivuma yini leyo deal. Okay, yathi ngimcela ukufonela yena kuqala. Hello? Yebo Anita. Yebo. Ninjani sisi? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Leso nto liphelile ke bekade ngibhizi kakhulu bekade ngisemakhaya. Ilokhuzane yenu inkinga yakho sengiyipostile and abantu bakhahlela ngani uma soyibonile. Ngibonile. Okay, njengoba besikhuluma ngesonto liphelile sikhuluma indaba yokuthi emva kokuthi sishuthile sikhuluma indaba yokuthi kumele ukhuphule imali. Kade lokhu ngifonela ukuthi ufuna ukhuphula imali. Nami bekade ngizama ngimfonela. Njoba nabathi uthi mangimfonele ngimncenge ukuthi makakhuphula imali noma uzombophisa and stuff. So bengilo ngizama ngikhuluma naye angithi bengibuyela futhi kuwena ngithi. Yes. Ukwangifonela namhlanje. Mengifonela namhlanje wakhuluma indaba yokuthi ikhona ideal akeza nayo. Mhlambe akazi noma kungenzeka yini ukuthi uvume noma ngeke yini uvume. Uyabo? Yebo, ithini leyo deal? Okay. Isandla sakho ngobheka usengakwazi ukuphinda usebenza. Ngisengakwazi ukusebenza ukuthi okwamanje ngakwazi ukuphatha izinto eziqinile. Kodwa siyalulameka mobheka. Yebo, kuyalulameka. Okay. No. Lapha yana siswami mina izinto ngizibuka ngendlela yami. Khona indlela engangibuka ngayo kahle studio ngoba ngangitshela ukuthi angifuni ukuthi ungaphumi nalutho at all. You understand? As long as ikhona into oyithola, but singaloko sizama sincenga. Isho ke isebenza ngesikhathi. If kuthiwa kushuthwa 40 minutes, kushuthwa 40 minutes ufuna kube ukuthi sikhona isisombululo esiphume naso ngesikhuluma usuku lonke kwishow. You understand? Yeah. Okay. Yena uthini ke uthi yena kahle kunemali akayibekayo ufuna ukwakha. You understand? Bethi ufuna ukwakha sethi ke uzama noma u30,000 ukuthi akunikeze cash ebese akunikeze labo lokhuzane labo 500 ngekusaba 700 uzokunikeza u30,000 bese akunikeze o500 until kuze kuphela unyaka abone ukuthi mhlamba akukho nokwenzeka la, mhlamba uthola imisebenzi yini. Waphinda futhi wathi ngakhuluma indaba yefizo because bengibuka nama comments. Ngakhuluma indaba yefizo wathi nakhona kwefizo futhi angakuyisa kanankinga. Hayi ngingakujabulela lokho bhuti wami ngoba phela nami njengoba ngingasebenzi kunzima. So kungangisiza kakhulu ukuthi agcine lokho athe uzokwenza anginikeze lo 30,000 bese aqhubeka anginikeze o500. Thili ke ngize ngisebenze ngoba phela nami angizenzile uyena ofike wakhoza inkinga. Yeah, nami ngangi-understand ngalowo ndlela ukuthi uyabona mfethu uma usebenza under pressure usebenza ngesikhathi nanokuthi wena ufakazi ukuthi besikhuluma nawe emva ukuthi sishuthile because nami bengibona ukuthi ife ayenzekanga ngokwanele. You understand? Yeah, but ke yena kanankinga ukuthi ngithi ngiyamzama manje efonini ngimtholi. You understand? Ukuthi angimtholi okwamanje but I so wish lo mfana ongishuthayo njengamanje ngabe sekhona mangimthola because ngifuna ukuthi mangimthola mhlambe ngiphinde nawe ngikufake kulayini ukuze sikhulume into eqondile futhi uma ngabe seyifakile lo mali siphinde futhi sikuthole usitshele ukuthi uyifakile. You understand? Kungaba kuhle lokho ayikhulumele naye ngimuzwa mina khona ungazi bangathi khona umuntu odlala omunye. Yeah, I know akunankinga sisama into engizoyenza njengamanje yodwa ngizophinde futhi ngizama ukumfonela uma ngabe ngimthola ngizokufonela futhi nawe ukuze ulokhuze aconfirm kuwena uphinde umnikeze nezingcukacha zakho mhlawumbe eceleni manithintana ngithi vele inamba yakho nayo. Nginayo inamba yakhe. Oh very good. Sikhulumile ke nakulungile into engizoyenza ngizozama ukuthi ngiphinde ngimfonele bese ngibuyele kuwena futhi. Alright, ngiyabonga kakhulu bhuti wami nangosizo ukuthi uqhubeke njalo ungisize.
Yebo. I-pressure ongayibona efakwa abantu lapha ku-YouTube akudlalwa laphana. Bengeke ngize ngidabule. Ngiyabonga kakhulu sisi. Alright, ngiyabonga. Yeah. Yebo sisi. Yebo. Ngiye ngamthola efonini usisi. So ngifuna ukumfolela manje nginawe live uLokhuzana uMaZulu ngizwe ukuthi mhlambe kuphumani. Alright. Ngoba ngifuna a-confirm. Okay, cela ungilinde nje kancane. Ngimfake la kulayini. Okay. Ngimfake. Yebo Mazulu. Yebo, njani? Ngikhona ngigcine ngimtholile usisi lo ngakhuluma naye ngamchazela ukuthi uza neyiphi deal but ke ukhona naye la eLokhuzeni ukhona naye la kwi-call usisi ukhona la kwi-call. Yebo. Yebo. Ngilalela. Yebo ngicela ke Mazulu umtshele wena ukuthi eyiphi deal oza nayo ngoba mina ngimtshelile but sifuna ukubheka ukuthi mhlambe uthini kwelakhe side ufuna uconfirm nje kuphela wena. Okay. Ukhona sisi? Ngikhona. Mina sisami into engicabanga ukuthi ngicela unikeze 30,000. Alright, uzokwazi nawe ukuthi uhambe uye nakumafizwe yabo. Akunankinga ngakujabulela lokho, but bengicela ukuthi after lo 30,000 uloku uqhubeka kunginikeza u500 inyanga nenyanga. Till ngize ngikwazi ukusebenza. Okay, ayikho inkinga ngoba nami ngiyabona phela manje ngene enkingeni ngempela ngiyabonga kakhulu. Uyibukile ishow eMaZulu? Ubonile ama-comment? Ngibonile Nkosi yami. Ukuyigcwalisela imali yokwakha as long usasebenza kuyophinde kuhlangane futhi. Inkosi yami sengizobhuntana le kwakheni kodwa phela ngobuye ngihlanganise. Hayi anginalutho but ngifuna ngoba mina ngimtshelile okunye ngithe mina kuyena uzolokhuza uzomnikeza u30 uphinde umise na kufizwe noma uthi kahle uzozisa yena kufizwe kulo 30. Kulo 30,000 lo uzohambisa yena kufizwe. Okay. Okay. No, siyabonga sisangazi noma uyaneliseka yini? Hayi ngiyaneliseka kulungile. Okay. Ima-ke ama-bank account ama-account number angithi iy'namba zenu zikhona uzolokhuza uzokufakela ne? Okay, akunankinga. Umfakele kulungile ngizozwa ngawo ukuthi uyifakile noma cha. Alright. Okay, ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Nami ngiyabonga-ke sisi Nkosi yami. Alright. Siyabonga. Okay. Yeah, ngizwe ngathi ngiyakhululeka ke manje ngoba naye seyikhulumile ikhuluma kuyena but ngifuna ukuloku ngilandelela la kulo sisi ukuthi mhlawumbe ugcine ifakile yini imali yabo okuyinto engicabanga ukuthi wonke umuntu uzoba right ngapha because naye uLokhuzane usisi lo kuyena omenziwe right ngalokho so ake sithembe ukuthi kuzohamba kahle.